Ngiyanibingelela nonke, ngiyanibingelela ma viewers. Igama lami ngu-Chief Hlatshwayo. I-title baye basho bathi ngu-Bishop. Ngiyanithanda nonke bazalwane ngegama lika Jesu. Amen. Oh amen. No, sikubonile konke okwenzakile. Nokuordainwa kwakhe sikubonile ukuthi ugcotshwe kanjani. Angazi ubone kunjani wena? Ubone kukuhle konke, ku right konke, akukho okusalile. Ngibone kukuhle konke ngoba yonke into kaNkuluNkulu inendlela yayo eyenzakala ngayo. Phela into kaMoya Oyingcwele it's not a recipe ukuthi sizohamba kanye. Umoya Oyingcwele sothe kwenzakale kanje. So okwanamhlanje kube fulfilled futhi kuphelele konke egama lika Jesu. Oh amen. No anginankinga mholi siyabonga. Then umholi yena sombona nini agcotshwa naye ordainwa angazi or ibandla mhlawumbe lisahlela or yena usahlela angazi just ngiyabuza nje mholi. What a question. Uma ngikhonza ebandleni bengikhonza kulo I was fully ordained ngo-2019 to be a bishop. So uma kuqala umsebenzi uqala sengigcotshiwe because izwi lithi uma uDavide eqeda ukugcotshwa wabuyela ezimvini. So okwamanje ngisezimvini ngisa-cultivator, ngisakhanda, ngisakha. When the time is right uNkulunkulu uzosho because lento yokugcotshwa babuzondi it's a confirmation. Sho njalo babudlobo ngaphakathi. It's a confirmation ngoba iBhayibheli lithi ngakho ke sinokugcobo oluvela kuwe. Kusho ukuthi uma umama engimumethe eswini ngase ngigcotshiwe. Yes. Ngazala ngumgcotsho. Kwaba khona ubaba wanginaturisha, wangikhulisa, isiphiwo sasilokhu sivela. That's why wasithatha isinqumo sokuthi angigcobe. Agcwalisa ugcobo. So njoba ngisebenza ngazi ukuthi uNkulunkulu utheni. When ke abazalwane base befinyelele lapho but ke nginalento yokuthi ke baba ake kusetshenzwe. There's no rush. Yazi mawusasho kanje ngikhumbula dala wena baba no baba uNohashi nibekwa phambili ngcotshwa. Kwaba nama question amaningi. Bagcotshwa kanjani bebancane, bagcotshwa kanjani kanje but ubaba Shabalala umshengu wayiphendula lo lokhu nje leyo. So ngobusho manje ukuthi kade wagcotshwa vele kufike leyo picture leyo naleyo event leyo ungathini nje ngalokho? I was appointed ukuba umfundisi 1996 and I was fully ordained kwaba nenkonzo ngafaka ikhola 1998. So 2018 bengenza 20 years ngumfundisi and when ngenza 20 years ngumfundisi I was appointed then to be a bishop. Then 2019 I was fully ordained to be a bishop. Kodwa ke ngahamba ngalolo gcobo ubaba nginika lona up to today. Mhlambe okunye fanele sazi ukuthi ama office but ugcobo lunye. Then ngoba ama office akukhuphulayo but ugcobo lona lunye. Oh siyabonga. Amen mholi. Amen baba. Siyabonga. Ayi